ngibonile phela umgodi epostile. Amahloni kimi. September izalukazi lo. September waso. Bakhuphuka ngomunye ushonile abafana. Isithwalo nilesi izalukazi kanti. Awumthobi siyabona nje. Bengasho nje bengidakile kuthiwa nginomona. Anginamona mina. Anginayo nje umona. Thibela vele wangesheni lapha khona Thibela uyazi ukuthi wangeshela. Nginofakazi futhi. Umgodi wangonelana. Awubuke lo mfana. Muhle i2K futhi lo mfana. Muhle umfana usulekile. Awuphenduka ubuso ubuka umakoti lo mfana. Ayingeke. Ihlangana isithwalo ke shothi lesi. Hayi amagede akoma kamgodi athwala ngezalukazi. Dala lo mfana nentombazane. Dala uyibuka ngisho isitho sayo. Buka isitho sayo. Kathi sicifisa emsini yabantu. Khulile i2K leli noma labantu banamatende labafazi. Hayi sengathi kudlandula iphalishi la. Uma ngasona isithwalo sizalukazi kube kungenhlanhla kungewona iphalishi elilandwa kulabo gogo banemali lapha banamatende.